bazogxila ekuhleleni imicimbi ezindaweni ezahlukahlukene ezweni lonke njengoba kuvala iNKONKA eSoweto kule unyaka. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngifeza ngithuthi ungakhumala bathi ilaspo namagumede mhlabe uma kuthi usemusha la ikhansi uphinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare khona okukhulu kunakho konke. Bafethu, lokhu kuveze ngabanikazi bendawo yobumnandi ngesitatimende esiqinisekisa izindaba zokuthi-ke iyavalwa le ndawo eyasusa umsindo ngokuba-ke ngeyomacaphuna kusale. Kubikwa-ke ukuthi-ke kubiza kweziphuzo izimoto zikanokusho ezingena kule ndawo nezintokazi ezishanga ezinwele ezinde eziphephezelayo. Izinsizwa-ke zona zinyathela ngama-1000 laphana. Konke lokhu yikona okwaqhamisa le ndawo ese-Orlando eSoweto njengendawo eli noma ngubani, kodwa-ke ifuna abamaphakathi eliqinile ubona ngenqephu kanokusho kubantu abahambela khona ukuthi-ke kufuneka ogabhadiya kuphela kule ndawo. Udumo lwayo lwazamazama isizwe lonke, lwakhuphula nezinga lezindawo zobumnandi eGoli, kwazisa abaningi bese bancamela ukwehla emaye emdubane beyojabula ezindaweni ezifana nakwaMax Mqadi kanjalo futhi naseyadini. Ngokwesitatimende esikhishwe ngabanikazi bale ndawo kusukela ngomhla ka-18 February kuya kuMeyi kulo nyaka kuzobe kwenziwa imicimbi yokuvalelisa abajabula kule ndawo. Abanikazi bale ndawo bathi bazovula ikhaya elisha ohlobo kuwona lo nyaka, kodwa ngaphambi kokuba ivule leyo ndawo bazoqhubeka nokuhlela nokuba-ke ingxenye yemicimbi emikhulu ezindaweni ezahlukahlukene kuleli. Livame ukuba khona itende lekonke emcimbini yomjaho wamahhashi eDurban July, futhi baba ingxenye yemakhofi festival esifundazweni Free State. NgoDisemba wangonyaka odlule kwabonakala osaziwayo abaningi beshiyele kuleli beyohlukanisa unyaka phesheya. iNKONKA ihleli indumezelo lomcimbi okuhlukanisa unyaka eDubai. Bafethu, izona ezihamba phambili la sisho khona ukuthi-ke iyavalwa indawo yezokungcebela lapha nokunye ukujabula eseSoweto eOrlando iyaziwa kakhulu ngeKONKA laphana. Bafethu, mhlawumbe nalithini olwakho uvo ngalolu daba? Hlala comment section ungixoxele kabanzi ukuthi luthini olwakho uvo ngalolu daba. Nginasiboni kanza kwethu sengiphuma njena, ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.